UMusa yixoki. Yiphixiphici nje elixabanisa umuzi walo. Yazi abanye bazokhuluma bathi hayibo awukwazi ukubiza ubaba womuzi ngexoki nephixiphici. Ngithi mina ngobani? Ngoba naye uma ngabe efuna ukushintsha ngabantu besifazane angayithandi, akanqini ukuthi labantu besifazane bayimdumelo amakhanda, bayadunyelwa nje ekhanda. So nami I think uyiphixiphici. Yeah, uMusa has done amazing things in terms of reality TV South Africa. Ngempela masithi reality TV king South Africa uyiyona ngempela. Kodwa lo kasibonisa kona lapha emzini wakhe, indlela ahenglisha ngayo ama-issues alapha emzini wakhe, lo kasikhombise kona ku-TV ngoba phela vele asiboni yonke into. Hayi, uyixoki futhi uyiphixiphici. UMusa akanqeni ukuthi uma ngabe nenkinga nalo nkosikazi bese vese eletha i-issue ethile kankosikazi, azi kahle ukuthi lo nkosikazi adila naye akazwani nalo wankosikazi. And uwazi into lo munye unkosikazi ayengakazi ayibona engakazi ayizwa azoyizwa la kwishow, ngoba usuke efuna ukususa ifocus kuyena ayibeke kumakhosikazi, so that amakhosikazi ke manje asezoqala kalwe wodwa ke manje akhohlwe ukuthi inkinga la uyena. Ithi ngikunike i-example, njengamanje sibuka uThando Nesithembu Uncut. Uyabona leyo nto basikhombisa nje izinto ezithile esasayibonanga kwishow ezayishuthiwe, kodwa uthola ukuthi sagcina zingavezwanga kwi-season 8 nanokuthi mhlambe ezinye izinto zavezwa kodwa bangayichaza kahle, sebesinika ke nje extra explanations ukuthi kwakwenzekani lana in background information ukuze phela si understand kahle ukuthi kwakwenzekani kwishow. Kuleli sonto ke i-episode bifocus kuMseleku nelegacy yakhe and vision. Uyabona leyo nto ukuthi kahle kahle inhloso yakhe ngingathi eqala Isithembu kwakuyini, nanokuthi uyakhula ke manje. Ngiyacabanga ukuthi uMusa is approaching 60, so ubheke emuva yabo ukuthi ivision enganginayo ngikwazile yini ukuyi-achieve. Uma ngabe ngithi ngiyayidlulisa manje induku ngidlulisa kumadodana ami, ngidlulisani futhi bazokwazi yini ukuthi baqhubekele phambili nale vision ebengikade nginawo kulomndeni. One of the things ikakhulume ngazo laphana i-relationship yakhe noMpumelelo, ngoba uMseleku noMpumelelo bebabantu ababili aba-understandanayo kakhulu. Even though uMpumelelo ngenkathi kuqala uThando Nesithembu wayethe yena akasifuni Isithembu and uyafila ukuthi Isithembu siyasebenzisa sidinga amandla, akaboni ukuthi uyokwazi ukwenza into eyenziwa ubaba wakhe. Over the years uMpumelelo uye washintsha and waba umuntu osesifuna Isithembu. Mina ngicabanga ukuthi into eyashintshisa abafana bakaMseleku ukuthi even though ekuqaleni babethi abasifuni Isithembu kube ukuthi manje sebeyasifuna, ilento ukuthi bathe mabekhula izintombi sezibathanda babona nabo ukuthi ziningi le zintombi lezi nale yangithanda nale yangithanda konje khona into ekuthiwa Isithembu, vele nobaba unesithembu, nami sengiyasifuna Isithembu. Mina ngicabanga kanjalo. So bebekhuluma nge-relationship yakhe ke noMpumelelo kanye ne-relationship yakhe ubaba uMseleku kanye noMayeni. Ubesho lana ukuthi inkinga eyenza ukuthi yena noMpumelelo bangazwani kahle manje ukuthi uMpumelelo unokumbona ubaba wakhe engazenzi izinto ngendlela afuna zenziwe ngayo. Uyabona leyo nto, yena uMpumelelo futhi unokusupporta uma wakhe. Uze washo wathi uMayeni kunezinto ezithile abayibathi mabekhuluma azirecord bese idlulisela kuMpumelelo. Angazange ke noma mayesho ukuthi record usho ngempela ukuthi uyamrecorda, noma usho ukuthi nje kuye kube izinto abayikhulumayo ayigcina uMayeni bese idlulisela kuMpumelelo. Ube esemenshina ke nje into evele yawo random unga-understandanga ukuthi ingena. Ubaba uMseleku bese yasho wathi ngelinye ilanga bengikhuluma noMpumelelo, ekukhulumeni kwami noMpumelelo, uMpumelelo wathi yazini baba, kahle kahle angifuni ukukhuluma nawe kakhulu ngoba kahle kahle wena umuntu onendaba naye la uMakhumalo.
Kungenza ukuthi lento abeyisho ubaba uMseleki vele yenzeka, vele uMpumelelo wayisho leyo nto kubaba uMseleki ukuthi baba vele wena umuntu onendaba naye uMakhumalo kuphela. Ngenzeka ukuthi uMpumelelo wayisho leyo nto. Kodwa uma ubaba kuwukuthi kahle kahle inhloso yakho ukuthi ube nepeace emzini wakho, uyazi ukuthi number 1 mawusisho leso statement uMakhumalo ngeke aphatheke kahle ukuze ukuthi uMpumelelo usho into kanjalo kuyena. Kakhulukazi ngoba mhlawumbe uMakhumalo akazoba necontext yokuthi yayiqalephi le conversation enanini nayo noMpumelelo, uMpumelelo aze asho kanjalo. Sikubonile-ke over the years ukuthi uMakhumalo noMpumelelo they have a very good relationship. Uyakhumbula uMakhumalo naku embeswa laphayana, uMpumelelo was there esiza nangenkathi nje uMakhumalo esephenika. I think kwakune ukhiye wendlu wawulahlekile, uMpumelelo kwakuyena olala eduze kaMakhumalo ezama ukumthulisa enza sure ukuthi she calms down. Nje ube indodana kuMakhumalo uMpumelelo. So even though mhlawumbe kukhona ama issues akhona ngoba phela vele yonke imndeni nama issues, kodwa uMpumelelo bemthanda uMakhumalo emthanda uMpumelelo, bebe ne relationship enhle. Kodwa ngeke size sikubalekele ukuthi izingane zakho hlezi zifuna ukukudefenda. Izingane azikujabulela ukubona umawazi engajabulile, azikujabulela ukubona umawazo engabekwa phambili, azikujabulela ukubona umawazo ebekwa kamuva, engathandwa ngendlela ababone ngathi ifanele athandwe ngayo. So noma ngabe uMpumelelo uyabathanda uMacele noMakhumalo noma Ngwabe, kodwa number 1 uMayeni. And if uMpumelelo ebona ukuthi uma wakhe akajabulile, futhi nathi njengama viewers sikubonile lokho ukuthi uMayeni in recent years bengazuthi kunezinto ezithile angajabulile ngazo emndenini wake washo naye wathi inkinga ngakaMseleki ukuthi akufananwa. So ngeke uzulindele ukuthi indlela wena otreatwa ngayo njengenkosikazi omunye unkosikazi utreatwa kanjalo. Washo ukuthi iyona inkinga enkulu abanayo leyo kaMseleki ukuthi akufananwa. So nezingane ke lezo zinto ezinjalo ziyayibona lezo zinto, especially Impumelelo ngoba uhleze eseduze nobaba wakhe. So futhi ukuthi uyabona vele indlela ubaba wakhe atreatwa ngamakhosikazi akhe. Mhla simbe naye uye wabona ukuthi kahle kahle ubaba lana umuntu ahleze worried ngaye uMakhumalo. Istatement esinjalo kasiqala ukuthi sishiwo laphayana kuThando Nesithembu, sake sashiwo na uMacele. uMacele wake washo wathi uyabona uma ukhuluma ngomuzi wakho awusiyeke ngalento yokuthi ucabangela umuzi kaMakhumalo. Wena fanele ukuthi ucabangela umuzi wakho, hayi ukuthi uhleze njalo ulokusibelesele ngendlu kaMakhumalo, ngendlu kaMakhumalo, ngendlu kaMakhumalo. Lokho wayekushiso ukuthi uMacele uMakhumalo kwakuwukuthi kukhulunywa indaba yokuthi abekha izingane zabafana kaMakhumalo. So uMacele wayethi cha, wena musu ukuthi mawukhuluma ngalento bese uthi ucabangela indlu kaMakhumalo, isho nje ukuthi ucabangela umuzi wakho as a whole. Kusho ukuthi nabo uMpumelelo mhlawumbe bebabone izinto ezinjalo. Mina into engiyibonile kuMosamseleki ukuthi uyaxabanisa uma ngabe ezoyisho lento ku TV, ngoba umuntu kahle kahle oneyiphutha la uyena ongakwazanga ukuthi enze izinto ngendlela yokuthi wonke amakhosikazi akhe ayibone efana kuyena, ayibone ethandiwe kuyena. Angicabanga ukuthi khona into wrong uMakhumalo ayenzile kule situation, and angicabanga ukuthi khona into wrong Mayeni ayenzile kule situation. Ngicabanga nje ukuthi bona mayekhuluma nomyeni wakhe umuntu usuke expressa lokho angakujabuleli, kodwa usuke ngalindela ukuthi ngenkathi ekhuluma noMosamseleki uMosamseleki uzoyithatha le ndaba ahamba yothi ibhadla komunye unkosikazi. The same way that uMpumelelo ngenkathi ekhuluma nobaba wakhe, I'm sure wayengasho ukuthi baba hamba uyotshela uMakhumalo, but wayesho nje ukuthi kodwa baba kwesinye isikhathi kubuke ngathi umuntu onendaba naye la uMakhumalo. And uMpumelelo wayelwela uma wakhe njengazo zonke izingane esithenjini kahle kahle nje umuntu nomuntu usukelwela iposition kama wakhe. Ngisho ngabuka kule yasho lena bathi sizwe sikadlamuka, ukuxabana kwabo even though baba engasekho, ukuxabana kwabo kuya ngezindlu. Izingane zonke zikaMakunene ziyadefendana, izingane zomunye unkosikazi nazo ziyadefendana, ngazi noma bakaMabhengwini abanye ngazi abakabani, kodwa nje esithenjini vele kunjalo. Kodwa wena njengobaba ukuthi into manje oyikhulume nendodana yakho emenshina omunye unkosikazi, usuyahamba uyahlala kwi-diary session, usuyayibhadlaza kwi-diary session, kodwa wena uthi ufuna ipeace umndeni wakho. Mina akuyenzi nje sense, akuyenzi nje sense. Yiko ngithi uMosamseleki yixuku futhi iphixiphixa. Ukuxabana nje kwakaMseleki uyimpela nje ufika nako uye.